Ladies and gentlemen, siyanibingelela sinamukele kwi-episode yohlelo olithandayo. Yazi-ke la sikhuluma ngezinto eziningi ezithinta impilo in general. So nawe mhlawumbe uyathanda ukwazi ngezinto zobumnyama njengoba ulizwa nje igama lisisho Views of the Night. Sokusho ukuthi-ke izindaba zobumnyama right here on a favorite channel Siyeza TV. As per usual, igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South. Suke sikhona-ke njalo sizokuthulela lolu hlelo. Ngisuke ngingahambi ngedwa khona kudadewethu enginaye ngibambisene naye ekuthuleni lolu hlelo. Sanibonani emakhaya igama lami ngulondeka Mnyeni abangaze bangaze ngumadla Mnyeni ngithi namhlanje thathani ihlalo zenu thathani izingane zenu zamantombazane kuze nizowazi ngalolu daba oluzalana namhlanje esiza nalo siphethe izindaba ezimnandi kakhulu nezithusayo nezifundisanayo. Impela kunjalo njengoba wazi ukuthi sikhuluma indaba ezinjalo nezikhuluma ngezinto eziningi ezenzakala empilweni. Uyazi ukuthi kunezinto eziningi esizibuza zona siyabantu. Abanye bathanda ukwazi ukuthi ngabe injani impilo ephilwa abantu abagay and abanye banako ukuyibuza ukuthi injani yona impilo yokuba gay uqobo. Mhlawumbe ukubone nasemgaqweni bekhona abanye bethengisa uyibuza ukuthi bathengisela ubani bathengisa kanjani. Well imibuzo yakho ke namhlanje ingase iphendukeleke ngoba la eceleni kwethu khona umfowethu esinaye sokhuluma naye just to find out ukuthi ungene kanjani kulomkhakha injani impilo ayiphilayo and all. Ngahlala la ukhona usubscribe ulike phinde futhi ushare yona le channel. Baf yaphila mfowethu. Ngiyaphila ninjani? Siyaphila mfowethu siyajabulela ukuthi sibe nawe ohlelweni namhlanje. Kujabula mina Nkosi yami Somtifarayisa nokwamdlemsi. Hello mama. Mfowethu awuqale nje ngokuthi uyi-introduce. Nkosi yami mina shame ngoBella G Nkosi yami igama lami lengazilwa ngayo Nkosi yami. Bella? uBella G. Bella G. Nkosi yami intombazane eqhudluzayo phela. Lisuka phi le gama Bella G? Hey, lisuke endaweni eziningi ejuleni webafethu. Sike kujule nje Nkosi yami isidudla nje usubona isidudla samakhathalog into engene embhedeni enyakazeke kubonakala umsebenzi wayo. Yebo. Okay. Mfethu awusathu sibeke ukhula i-background yakho nje kuze kube manje. Mina ngibe umntwana nje okhulile nje ekhaya, okhula nomndeni wakhe. Sikhula nje sisonke nje ekhaya. So ngaziwa nje njengomntwana ogay okhulile nje phansi kwalempilo ngizale nakho ke ngifuna nikwazi lokho ngizale ngakho nje lempilo obugay ke ngaqhubeka ke nempilo ke le ngiyenzayo manje ke esikhathini samanje. Okay. Ngathuza nazo. Ngathuza nazo. Ukhule ugay. Yeah. Into wazala nayo yona mhlawumbe into ohlangane nayo somdala. No. Into nje okhule nayo. Mhlawumbe yini le kade ukwenza ubone uhlukile kwabanye abafana ekukhuleni kwakho? Ekukhuleni kwami into ebengenza ukuthi ngibone mamdlemsi Nkosi yami noMtifarayisa. Into ebengenza ngibone ukuthi ngihlukile kunabanye abafana. Ngithe ngikhula ngizibona ukuthi angifuni ukuba nabanye abafana mebedlala okanye bebenza izinto zobufana mhlambe bahamba ngikhulela emakhaya akhe not that ngikhulela emakhaya ngibabuka ukuthi okay balusa izinkomo ntontoni kodwa mina kungekho lokho engithandayo bangibuka imidlalo yamantombazane kube yiyona engiyithandayo nezinto ezenziwa amantombazane kube izona engizithandayo ngesikhathi ngikhula kungekho nje okufana obonayo ukuthi okay kuyafika ukuthi bungene kumina impilo nje engiphile ngayo le engikhule ngayo ngibona ukuthi okay ayisho ukuthi ngiyazibona ukuthi impilo yami ukuthi iphilwa ngala ebantwini besifazane because ngiyeza ukuthi into yami yonke kushuthi nje ithanda la ekube umuntu wesifazane because ngisho uma kuthiwa ngiyaqala ngithi ngiyabuka abafana ngithi oh wow Jesus mangibe ngibabona noma different nje njengokumbuka cha ngiyambona musangingenela ngiyambona ukuthi ugayi Nkosi ngiyabona ukuthi hayi sekuvuka ufuna ukuvuka lawo mabele lawo yana ngiyabona kodwa ngizothini ngoba ke Somtifarayisa asiyekeni le yesiqhubeka ngikadile yabo zokunika inamba yakhe mangase ngiyithole ngiyabona ukuthi avele ngikhwele iroof yonke. Okay mfethu namhlanje la because sifuna ukwazi kabanzi ngawe nangempilo yakho nje nangomsebenzi owenzayo ukhule ugay usho njalo impilo yakho uyibona vele ukuthi ugay akuyona mhlawumbe into ekufica somdala so uqala mhlawumbe ukujola siqale nje ukujoleni ungakangeni kulomsebenzi esizokhuluma ngawo kulethi la so uqala ukujola like ukuthole kungekho nzima ukuthi kufanele manje ushela abafana noma mhlambe bebebona nabo uthi hayi no umuntu wethu uyambona ugela ukuthi uyabona futhi ukuthi ngimile nje sitho ekukhuleni kwami
ngizothini ngizonitshela nje ukuthi ngumuntu okhule vese egangile nje. Umuntu okhule nje esigangele nje angifunde ukufihla lokho mamhle emsangifunde ukufihla ngikhule ngesigangele so ngikhule kanjalo ke. So nasekujoleni kwami nje nokuqala ukujola nje ngiqale nje ngifuna grade 5. Wow, from grade 5. From grade 5 nje ngiqale. Busho I love you too. I love you too nje bese ngisho nje mina ngina 10 iminyaka. Enanga ku guy. Okay, wayenza grade 7 grade 7. ngeke ngisho kahle ngicathu wena 12 yeah. Mina ngina 10. Sihlebekele. Yeah. Wakwenza. No, angiqalanga ngaye ukwenziwa. Angiqalanga ngaye ukwenziwa. Ukwenza ngiqale lapha because notice ukuthi ngithe ngikhule ngivese ngumuntu osigangele oyithandela nje izinto zokuganga ngizibukela nje nezinto nje zokuganga nezinto zabantu abadala nje nkosami namaphono bengiwabuka nje kakhulu ngiwathanda. Okay. Uqala kwami kokwenza lento ngiqale ngina 14 eminyaka. Okay. Ngiqale ngina 14 eminyaka. Yeah. Uyiqala nomuntu omngakanani? Ngimqala nomuntu omdala. Ngicela umuntu omdala. Yeah. Ngicela nomuntu omdala nje uyiqala nje ukuyenza lento. Mase usithathe nje usibeke from kulo wokuqala kwakho nomuntu omdala nje ukuthi qaleni uhambe nathi. Okay. Ukuyiqala lami nomuntu omdala lento lena cause njoba uzophinde ulandise lapha na ukuthi ngibe umuntu othanda izinto enjani ezikhulile kunami. Ngisamncane. Okay, ukuqala kwami ke ngiqale ngendoda kadadabo kama. Angitheyibona. Ngiqale lapho indaba ngendoda kadadabo kama. Kwasise phela ukuthi bengine abangani asebadala kunami abesebe kumsebenzi wokuthengisa. Ngiqale lapho indaba yami. Iqala kanjani? Take us through. Iqala kanjani indaba yakho nendoda kadadewabo mawakho? Mayiqala lento angithi uyazi ukuthi manisemakhaya kunento ukuthi abafuna ukuthi uziveze obala kanti indoda kadadewabo ngicela ukuthi nje ngithi stepfather ukuze kuzoba loli. Yeah ngoba kuyafana nokuthi stepfather sami. Okay. Yeah, stepfather sami bekuwumuntu ebengixhumene naye kakhulu ebengixoxa naye izinto angibuze naye ngempilo yami ukuthi hayi ngiyakubona mntanami usempilweni kanje uzizwa kanjani ngithi hayi ngizizwa kahle ngoba mina kodwa ngiba nokusaba ekhaya angikhamfathe nje nami njengoba yabo njenge stepfather sami nami it's okay hayi stepfather sami lesinemali futhi sinjalo ngithi yabona kwazi phela ngithi mfuna uyazi lento ukuthi ngumuntu onjani okhule egangeni. Okay, nabangani bami laba abadala abanganjani abathengisayo bakhona la banemali banayo yonke into mina nginalutho nje ngusithuquzana nje nkosami ngisayimvrabuli nje ezikhathalele engenalutho ngiyabona ukuthi abangani babe nginayo banemali nayo yonke into. So ngakhula kanjalo ke kuthi akusuka lapho ngibona ukuthi okay ngathi ubaba omncane wami noma ngizothi stepfather sami kunalapho khona engibona ukuthi emzweni wakhe unalokho kulekha khona mangimbuka nami ngendlela engenza ngayo nendlela esikhonethe ngayo ukuthi okay ngathi sekhona uthando phakathi kwethu sobabili engilibona ukuthi okay liyakheka. Kuthi kusuka lapho nami ngithi ake ngishintshe ukwenza ngivele ngixhumane nabangani bami ngibathi hey ngiyambuka isefana sami ukuthi ngeke kunento engiyibona ukuthi iyenzeka phakathi kwethu kodwa angazi ukuthi ngizoyenza kanjani. Hayi baxoxa nabathi okay siyakuza ukuthi hayike ufuna ukuthini ukuthi hayi uyangena ke esigabeni sokukhula manje ngithi jesu njengentombazane ngathi hayi okay ngiyangizwa ukuthi sengiyangena kanjani esigabeni sokukhula bathi akuqale nje ukugqoka into empeshana phambi kwakhe wenze nje izinto ubona ukuthi okay ezabantu abakhulile ngithi uyabona uma uzozenza phambi kwakhe. Suke lapho nami ngigqoka into ezifishane hayi mayizokhuluma nje ngize ngimbambe yabo mayikhuluma yabo sekunalokho ukuthi okay mayikhuluma ngiyambamba naye futhi engabe nankinga ukuthi okay ukuthi ngiyambamba ngixaka ukuthi okay why engabe nankinga ayitheyibona. Okay. Ya into kanjalo ke kuthe kusuka lapho ngolunye usuku angibizi ungibizela ekamereni uyedwa akekho ubani udadewabo kama. Yayizwa indaba. Okay. Niyangijudge. Hayi. Siyalalela. Yes, ayitshatshani. So akekho. Mayingekho ngithi mina why ngibiza ekamereni like okay ngishone khona. Mangishona khona
ngiyamfica yes yabo ngasendla uqimbile ufake itrunk Yes. la kunama 6 packs angithi ngiyambona ukuthi ufit lo muntu uyayijimela ke ngithi yabona Yebo girl. yo into engizoyithini lena akhe ngisondele ke ngingene hayi ke ngingene sixoxeni naye ethi hayi kade ngibuka engithanda kodwa uyacela ukuthi lento engiyishoyo ngingayikhulumi ngithi mina okay it's fine ngiyakuzwa lokho okushoyo ngizokwenza ngendlela osho ngayo ngithi pho sizomisa kanjani athi ngizokunika imali njalo masenza lento esizoyenza Wow. ngithi mina ukuthi angiyazi ke lento lena ngizoyenza sathi khuleka ngizokufundisa ngithi mina okay ke hayi ke yaqala ke indaba ke inkosi yami kwenzeka ke okwenzekayo ngathi oh wow yo kanti lento inje yo Musisa nje lapho kakunjani? yabo lapha ngathi ngisezululeni kancane ngathi ngiphupho Herod noMoses singabazi basemazulwini kodwa ngabona ukuthi ayilento iyangisa lapha engifuna kuya khona asuke lapha anginikeze imali Mfethu musuke ungiroba baba. Musuke ungiroba mfethu. Lento mfethu ngifuna ukuyizwa ukuthi senifikile endlini. Meyabe nifike endlini like take me through i romance ubani ke Okay. man because I'm not too sure but ngine understanding yokuthi ungathi khona bottom or top yonke yeah lonto yeah leyo. So wena wawudlala yiphi role lapho? mina I'm bottom yeah I'm a girl I'm bottom so nje ngisebenza njengentombazana Hayi wena girl. uthi siyazwa songishaya phela wathi asiyeke ndeyo okay ke Sure. ngiyakuze ke mina something right uthi sisuka lapho ke singenile endlini hayi ke esengichazelile ukuthi uzizwa kanjani nami kanti vele nami ngiyazizwa ngayo ukuthi okay ngiyamfuna Uyamfila. and futhi ngiyamfila and ngiyambona unayo imali uzongenza lento engiyidingayo sengibonile nabangani bami ukuthi hayi bayidayisela and futhi bayidayisela abantu abadala futhi nabo Ngcono ushaya Hayi ke. endlini wena. angishayela endlini inkosi yami akho umuntu vele uba nozobona hayi ke saqabulana yo angikwazi lamqabulelo ukuthi kwangathi ngiyaphupha Ntombazane. ngibona angazi amazulu evuleka hayi ke saqabulana ngasuka lapho inkosi yami ngathi mina ake ngiphuthumele lona ke ngifuna ukulibamba ngilibona ukuthi lingakanani lizokwazi ukungena kunini ngoba ngiyalibona ngathi uphethe inhlokohlela enkulu hayi ngisengisolapha ngiqale nje inkosi yami ngithi kulibamba inkosi yami ngilibona ayi wavuka umnomzane wamaqinqo ngathi Jesu ngathi uyaphilisa lona ngiyabona futhi uclean right uyabona ukuthi ngiyawufika hayi kuthi kusuka lapho inkosi yami hayi nami ngiqale ke inkosi yami hayi ngiyawungena inkosi yami hayi ngiyawungena mina njengentombazane ngiyawusakha mina angithi ngibona angikafiki emhlungini intombazane ngisaqala la ukuthi ngiyawusakha ngithi yabona Ma ngicela ukuphazamisa uzoqhubeka la ugcine khona ngiyacela uqhubeka la ugcine khona but ngifuna ukwazi ukuthi the time ubone ukuthi ubaba stepfather sesi right sesiyakufila and uyabona nalo seliqinile limile nawe busy uyalingena ngomlomo Yeah. so kuwena ke lakho lenze njani lilela leso sikhathi noma nenye indlela mhlambe nina enfila ngayo than thina ngizokutshela nje iqiniso nje njengoba ngithi mina ngibottom shoot yena o stepfather sami si bisexual okay okay as I'm bottom akusho ukuthi lona alivuki liyavuka kodwa alivukele ukuthi lingadla angithi uyibona likhombisa khona ukuthi mina ngione manje ngiyamfila kodwa alivukele ukuthi yabona ngizokwenza engikwenzayo angithi uyabona mina ukuthi nje ngireceive nje kuphela ukuthi nami ngizofika kuleya vutho ndaba engifunayo angithi uyibona ngathi uyachazela le ndaba engishoyo okay another question Yeah. uyafika kuvutho ndaba ufika kanjani yabona ngesikhathi engifenda wow enzisiza enza kahle nje njengomfana njengoba lana usuke nenza yabona njengentombazane nomfana kuyafana nathi ukuthi phela ikhona ukuthi usuke senza kwenye indawo angithi uyabona uyabona nje mayengiveshe kahle nje wangivesha kahle ngiyamfila nami kuze kufike ukuthi ayike usengidle in a way ukuthi hayi nami ngiyafika kuvutho ndaba athinte le yandawo le yani cela ukuphuza amanzi manje emswathula kangaka Ngiyacabanga ukuthi usho simaze kuthiwa ngiyakuthinta lapha ngeke livuke. hayi khululeka inkosi yami uzoba ubhana nosebreya nje ukhathele khululeka nje
Hlobo, Awu, njengoba uhleli nami nje wena awuzwa lutho nje. Ini. Khuleka nje ntombazane Akaze uyayifana futhi nosifana. from ukukhula kwakho ngeke kuqale manje. Uyayibona into eqale vele nje ngimncane Yeah. so nje angeke isho ngathi uyalithinta. Ngisho ke kuthiwa kufanele lenzani? Sokufana ukuthi uyiculula uHerod yamfuna umntwana. Nathi uyayibona. Manje uthe senenzile ke usuzizwa kanjani? Kuthe sesenzile Seniqedile. esesiqedile mina angifuni ukungasho. Angisho ukuthi ngikwenza umbono omuhle kodwa mina ngesingami ngasifila ngeright. Angisho ukuthi omunye umuntu ku right. Yeah. Because kwaku wrong ngendlela engenza ngayo kodwa mina ngaziswa ngeright. Ngisifila futhi. Umamkhulu engithi uthe umamkhulu. Udadabo kaMayi. Yes, usho ukuthi umamncane. Ya umamncane. Uma mncane endlini usumbuka kanjani ngoba phela shithi lento engithi senyenza usuku nosuku noma insuku zonke mengekho. Ya ngiyenza usuku nosuku bengekho because hayi angifuni ungashaye uyayenza lento. Uyayenza ngoba kuze kuvuke nesikhwele manje mase ngilana ukuthi hey yazi umamncane uthola lento engiyitholayo. Phela kuyashiyana wena iback yena ingaphambili. No ukuthi inkinga yakhe wayengasafuni ukuthi abe nobani noma mncane wayesedinga mina. Oh babefuna Ngiyengizwe kuthiwa vele inzima ngeblow job. Yeah, Kanti ngibona indlela ade uyenza ngayo lento. Yabo blow job. uyenze nini Matifani? Kade xoxa ngayo bone kade yenza. Bese ngithi phela ngibuyena. Hayi lutho. Oh. Uyabona? Yabona i-blow job mina ngiyayenza ngendlela exaka ukwenza. Ngoba nginane skill sakhona. Nginane skill nje sakhona sokwenza ini i-blow job. Sure. Ngoba kunanomkhubo ukuthi ngike ngithathe usweet ngithi kuzo lo sweet lokuthiwa i-halls. Mangizofuna ukuya kubani kumuntu wesilisa. Mangifuna umuntu wesilisa nje nguthathe Uthathe usweet. ihalls. Bese ngiyashona kuyena ngiwuze nguhlafuna bese ngiyashona kona ngiyamblow jobba bese uba ngathi yayibo ikingcela ngaphambili ngiyaliphephetha ayishebona kuba lento eyenzakayo lapha umuntu wesilisa avele abone ukuthi hayi Niyabathatha abantu bethu. evuleke Hayi nabathatha abantu bethu. Ngiphazamisile mfethu. You were still telling the story. First day uhlangana nomuntu wakho oku step father. Ngakuphazamisa ke lapha yana. Qhubeka ke lapha na ke indaba yakhe. indaba yasesikoleni Indaba le so naye umuntu ke seningendlini angithi ngikuphazamiseni naye embedeni manje. Yeah. Sedoggy trunk. Yeah. Ubona six pack ngakuphazamisa layo. Kade ngisakubuza umbuzo. Sengifuna manje ungiqhubekele indaba layo ukuthi what happened from there kuqhubeka kuyaphezulu. Okwenzakalayo ke lapho saqabulana nje saromansana yonke into ngamsakha. Oh nayi wangirima ke Nkosi yami wangirima nje kamnandi. Ireming Yini lo irimi? khothana izinqa. Yokhothana izinqa Yesu usho kahle. Oh Jesu. The variety okay. Adlule lapho okay. Uyabona ke wangirima nje kamnandi kwaze kwafika ekutheni ukuthi okay uyangidla ke manje. Kwafika lapho wangidla nje kwamnandi wafika kuvutha undaba nami ngafika kuvutha undaba sanelisana nje. Seniyenzile ke lento manje. Sesiyenzile. Into that's awkward moment menihlangana ikhona noma nobabili nikhombisa ukujabula ukuthi hayi mfana walahla ngiyakuphinda. Hayi sobabili. Sahlangana angifuni ukungasho. Sifuna ukuphindana. Ngoba hayi uyangazi nami ukuthi ayingeyivula. Hayi uyangazi ngiyivula. And futhi naye uyayenza lento. Uyafendana. Hayi kancane. Ha. Kahle kahle Hayi, wabreak kancane. oyena. Uyena umuntu wangibreak. Uyena. Akekho omunye oke wakubreaka noma oke waphinda naye. Phela ngithi bakhona phela ngoba sengenza lo msebenzi. Oh nje busenza lo Yes, msebenzi. ngoba sengenza lo msebenzi bakhona. Nahlukana naye. Ngeke ngisho ukuthi sahlukana ngoba nami ngase ngiqhubeka kwenye indawo sengiyohlala kwenye indawo yena usesele emakhaya ngibe sengisethweni but manje ngimdinga ngiyamthola. Uyamthola nominini. Noma yini From mangidinga 14 years. Yeah. Mhlambe umbuzo engaba nawo abantu besifazane mengabe siba breaker kuba khona ubuhlungu ababuzwayo nje izinto ezenzakala nakunina mhlambe kwenzeka the very same thing yayenzeka leyo nto the time you guys were having sex noma walifaka nje. Yeah, yenzeka angifuni ukungasho ngoba wathi meqala kunezinto esizigcobayo ke thina esisebenzisayo athi meqala okay egcobe sekho mina ngangazile ukuthi ayikwenziwa kanjani because yena umuntu wangifundisa yonke into. Okay wayigcobisa lento ayigcobisayo
ngeke ngisho ngegama. Okay. Okay, wayigcobisa into ayigcobisayo. Azame ukulifaka. Ngiqhwishe. Ngibothi ngeke yo ngathi ngizovala ngeke. Kanti umuntu onesineke ngiyamotha vele uyayazi lento kade ayenza umguguthi nje Omdala. Hayi. Udrayisele ngomamkhulu. Udrayisele nje hayi ngoma mkhulu Nkosi yami ngithi Nkosi yami awubandla. Kodwa ngeke ngisho lo kuthiwa ubandla ngimxolela naye Nkosi yami usengixolela lapha ngixolela khona. Hayi ke wazama Nkosi yami walincenga. Yabona inyama ngathi ziyaqaqeka. Ziyaqhuma izinyama. Imnandi lento. Kwakubuhlungu khona okokuqala. Kodwa ngagcina sengi-enjoya seliphakathi. Cause yabo meseliphakathi uya-enjoy. Uya-enjoya. Oy. Kabi angifuni ngasho uya-enjoya ngalendlela xa ukwenza ukuthi uyaliza ukuthi kanti bekhona into enje emhlabeni ibihlaleleni ngingayitholi. Yani. Hey. Yazi angazi. I don't Angazi even know mina. what to say. Manje uthe ususuka ke emakhaya usu-enjoyile waqeda wakhula angithi ubufunda isikole khona emakhaya. Ngifunda isikole Waqeda i-primary and high school emakhaya. Yeah. Okay, uthe usufika eThekwini awusithathe nje usibeke nje usufika eThekwini kwenzakaleni. Kuthe sengifika eThekwini cause abangani bami ebenginabo bebengaphambili kumina kakhulu njengoba ngichazile ngisaqala inkulumo yami sibe bebadala. Bebefika nje ngokuvakasha emakhaya. Kuthe kusuka lapho ngavele nami uthi ayike ngicela ukuye eThekwini koyedwa umngani wami. Ngahlala naye ke. Mangihlala naye angifundiseke lempilo le yokuthengisa. Cause nami ngiyabona ukuthi okay imali ngangiyithola emuva kusho ukuthi mangenza lento vele izongilethela imali cause nabo bayachaza ukuthi hey iyabanikeza imali. Iyabanikeza cause kunama ads abangena kona engeke ngiwachaze igaba ngegaba zawo ukuthi ahlukana kangani namagama awo engeke ngiwachaze kodwa ke kuyangena kona ezithina ke abathengisa abadala manje. Ayinthi yabona. Wangifundisa ke engayiqala le ndaba. Hayi uthe bengishuthisa izithombe zama manuthi bengicreatela eyami account yami. Yeyish. Angene imali. Ya gijima kwangena izincingo ngapha nangapha. Uyabona kule mpilo imali yazi uyayenza ngisho uhleli phansi. Ubona umuntu athi hayi ngisacela nje ungisendele izithombe zakho. Zamanuthi. Ngizokucharge mina. Athi ucela ama-video akho ngizokucharge athi ucela i-video yakho ke uzenza wena ku-video call Mengabe ecela i-video wenzani wena like thiwa namantombazana athwe wenzani uzoyicela phela i-video ukuthi kuzoba kuyena ukuthi iclient lithini ukuthi liyacela ukuthi uyathweka noma uyasikopa kukwena ukuthi wenze njani usikopa kanjani kahle njenganje mantombazana ngithi ngiyayishaya ngomune so kuze umkhombisi nawe ufaka ngenza njalo nami yeah so kuyahlukahlukana nama price akhona ke nokuthi ufuna ama video ami e-content yami ngiheva nakhona i-price yakhona leyo ngingakasho ngingakayi kuyena ngakhuluma nje ngeprice ukuthi nje ngiya kuyena yabona engakathi ukuthi ngisacela nje Nkosi yami Bella G ukuthi yes please. So do you have ama-client abambelele kuwena athi no? Nginawo ayisho amancane nginawo ayithi phela eyami inkomo iyashisa kabi eyami inkomo iyashisa ayithi phela le inkomo yomgunyathi inkomo yomkokotelo ayisho manje emsaya manje bani uBilly G uBella G mangibuza ekuthenini ukubizwe like mhlambe umuntu onomuntu wakhe like abashadile baye bakubiza ngoba ngeke ngizwe mangusengizwe ukuthi bayakwazi ukukubiza ukuthi like ukubizwa wathi indaba enkulu kwezibazali wathi indaba enkulu emadlems hey maningi ke yabona ihleli la ngaphandle aba straight nje yazi nje ngaphandle kunezinto engingazazi
kunezinto engingazazi ukuthi kusuka lapha ngelinye ilanga kukhona ama-client ami angibizayo ukuthi okay bayathandana bobabili bafuna u-experience njengoba ngisho ukuthi mina ngumuntu ogangile njengabo nabo sho ukuthi bathandana bangabantu abagangile athi hayi usafuna ukuthi ukuzwa ini le i-anal sex ukuthi injani mhlambe umuntu wesifazane akafuna ukumnika yona athi no ngicela senze kanje sizongena la kulama group stawa sithole umuntu mase bayangithola kanjalo bangifonele bathi hayi ke siyacela phela G Yes. usenzele into kanje siyafisa ukuthi senze i-threesome nawe kube imina umyeni wami indoda. nendoda yakhe ngibabuze ke mina ukuthi okay nifuna senze kanjani cause mina ngiyareceive kuphela anginankinga singaqabulana nomuntu wesifazane makuthi uyadinga ukuthi siqabulane naye but umuntu ozosidla ubani lo owesilisa mina into engidila nayo angimudli umuntu wesifazane angimudli ngiyareceive nje nami njengaye njengomuntu wesifazane bayangibiza ke abantu abakanjalo. Okay manje esithenini angithi wena usukuyothengisa awukazi ufike etheni umuntu uzothengisa kanti ukubizele mhlawumbe angithi khona abantu abathwele manje awukazi usufike kuleso simo sokuthi la angizile ukuzolala nomuntu kuthiwa ngizolala nanti into Mhlawumbe ukuthi bazonginikeza into kanjani mhlawumbe like njengesilwane sizena awukazi kufike lokho akufiki lokho ngoba angithi phela mawune client niba nesivumelwane ne client iqala manje uye kulona akwenzeki lokho ukuthi akaze kwenzeke kumina kuyenzeka kwabanye mhlawumbe akuyenzeka kwabanye kodwa kumina akaze kwenzeke kodwa kwabanye kuyenzeka ne shuthi nje amadoda esimele singawathembi ne fihleni phansi kombhede nezoniwagqibe 24 hours so mfethu as wenza lo msebenzi wokuthengisa mhlawumbe what does a typical day look like kuwena like mawubona uthi yabona ke lo suku la namhlanje msebenzile suke kwamadoda amangaki uyabona Friday no Saturday izona insuku engisebenza ngazo kakhulu nakho phande insuku ngiyasebenza ngiyathenga mina kakhulu ngoba mina inkomo yami nje hayi bontombazana iyakhophela ngiyakutshela manje ongiphe lento efanayo kanti kulona nje ngiyistima nje kabi mina ustima ngiyistima inkomo sorry ntomazane ustima kanjani inkomo iyistinyo like ukustima phela how angifuni ukutshela la angifuni ukwazi abanye amathengisi kodwa abantu bazobona ukuthi sisina kanjani no angifuni kodwa kwazi abanye amathengisi ngoba manje sifuna ukuthi ngazisa abanye iskills zami ngoba nginekili phela ngisekhona kodwa yona ngiyestima ngamandla sihlebeleke ngiyestima nje ngamandla ashisayo nje kuphela uyahlala ebhakedeni ngiyahlala ebhakedeni ayithi bona mase ngiyaziqhuma shuthi lento iyafana ibhekini ayifani uyifanisi no nina nenzima kakhulu nenzima kakhulu yami inkomo neyakho ayifani shuthi usho ukuthi umuntu amase kuthiwa uyakuzwa wena ngangishiya mina awema engakushiya athi baleka ngenyawo zombili engasasho umculo engabaleka kabi manje njoba wenza ukuthengisa ukulethelani yini osigenile empilweni ukuthi mina ngiyathengisa nosigenile ngesingami mina kuningi engikugenile empilweni ngakhile kakhulu nginezinto zami eziningi ngakho ukuthengisa kodwa akumnandi ngifuna ukuthi ukwazi lokho akumnandi kodwa ngigenile izinto eziningi ngakho onjani ukuthengisa angisho ukuthi omunye akwenze kodwa akumnandi ngempela kodwa mina nginezinto zami nje ngakho ukuthengisa kuphela kunemali mfethu kunabantu abasanqwaya kunabantu abangakanijwayeli as mhlambe umuntu othengisayo ukume emgaqweni nawe njengabanye osise ngeke ngibabone bemgaqweni noma you have some potential client abakudola la online wena udayisa kanjani yana ngasipinde sibe lapha eMomba ngathi yakhumbula ukuthi ngithe mina angime emgaqweni angifuni yes mina angime emgaqweni mina ngisebenza online ngiyafonela njengoba ngize ngasho ukuthi kunama groups amanye akhona lapho ongithola khona via email yami ukuthi okay uyangithola ukuthi okay ngumuntu othize kanje ngisebenza kanje mase uyangithola uyangifonela ungicele mase uyasho ufuna isikhathi esinganani because ngiyaqalela ikhathi engisebenza ukuthi okay
mawudinga short time yami imali engaka i-quick yami imali engaka then mase ukuthi u30 minutes wami imali engaka i-hourly imali engaka ne-night imali engaka. Okay, ngifuna ukubona umehluko phakathi kwakho namantombazane. Wena nje mhlawumbe u30 minutes wakho imalini? Mina u30 minutes wami u1.5. Hey bo. Mina nje u30 minutes wami 1.5. Kwenziwa ngalo Bayokhipha. 30 minutes. Kuyadliwana kuya ngathi udinga ukuthi ngikwenzeni ngalo 30 minutes mina ngikhawunta isikhathi ukuthi ufuna senzeni noma ungafika nje ukuthi ufuna ukungibuka ngihlele eduze kwakho kanye ngikublow job kuphela sihlale nje kodwa mina ngikhawunta isikhathi sami nje ukuthi esami isikhathi siyakhokhela. Akukaze kufike ekuthenini kulezi zinto lezi zama-app mhlampe ubizwe umuntu owaziwayo. Kuyenzeka Ungamushi no. Ngeke ngimusho, no, angithi lapha sifike igama Ngiyabuza lomuntu. ukuthi like abantu abaphezulu nje sibathembayo. ngelinye ilanga Ungalisho igama. Jesu angeke ngilisho igama angisoze ngenza into efana naleyo. Ngelinye ilanga khona lapha engisonda khona simakade and futhi leya moment okuyi moment enzima ngempela. Kanti ngizothengwa umuntu uyacabanga lo muntu ongithengayo umfundisi wami. Yani Umfundisi wami. mekubona akashawa uvalo akabi namahloni. Mengibona obvious kufanele usho uvalo because nami la ngishaya uvalo ukuthi yo Kwenzakalani? ukuthi ngenza umsebenzi kanje ngathi ngoba sesihlangene Ayikhali. no sizokhala imfihlo yami nawe sobabili because nami ungibonile nawe ngakubona so asase siqhubeka lento yenzeke ungikhokhela imali yami sambi umfundisi wami cabanga. Ngiyakuzwa ukuthi mengabe sikhuluma noma lokho esiqalile episode usakhuluma ngezinto that you enjoy ngomsebenzi wakho. But let's look at ama challenges mhlawumbe obhekana nawo as uphela G noma umsebenzi wonke ama challenges akhona. Because ngiyengizwa khona abantu abake bathi for instance amantombazane nje anokuthi abantu bababize mabe sebefikile babashaya abanye babalimaza abanye babangabakhokheli imali yabephelele. Wena yini ongasho ukuthi ama challenges alomsebenzi? Wayithinta ke leyo ndaba ayithi mina ngikutshelile ukuthi ngilo umuntu othengisayo ofocusile. Yeah. So akhona ama client aenza lokho ngengadibana nawo angifuni ukungasho khona elinye ngicathinga ngekulinye nje kwamahotela engangibhukhe kulona ngavula i-app yami ngasho ukuthi ngisendaweni ethize. Okay mali fika sekwenze lokho esikwenzayo lithi asuka lapho lithi cela i-extra time. Okay. Ngithi mina okay akunankinga imali yami mangizongikhokhela hayi ke sikwenze lokho esikwenzayo ke sithatha wangidla Nkosi yami nami amblow job nje kwamnandi kanjeyani uthi kusuka lapho bese kufanele ngikhokhele oho ngathi ngicela imali yami bhuti wathi nje ubhuti Nkosi yami ngino 500 uyacabanga i-hour leli wathi uno 500 ngathi nakanye Ubengakayifaki le enye. ngathi awuphumi la Uthembeni. Angithi phela ngiyakwazi ke mina ukubususa ke ubutabane bese ngiyayivusa indoda ngithi ayime ngenyawo mina ngiyayisotha utabane ngiyakutshela Unamanga wena. Shothi kahle wena mentume. Sabekana ngathi mina lolele angazi noma uzofuna kushaya ngomntombazane noma ufuna kushaya ngomsizana ngasibuza lokho ngiyakutshela ngikubuza ufuna ngishaye ngani Unamanga wena. ngiyakutshela ngathi Nisehotela. ngiyangibuzana siphakathi ehotela ngathi ufuna ngishaye ngomntombazane noma ufuna kushaya ngomfana ngathi yami imali awuphumla ngiyayifuna Yeah. athi uyalena le ngathi ngiyithenge ngiyifuna iboleke wathi nje usabathe ngathi ngiyithenge ayiwayiphosa impama kwabanye Eyithela kwena ke. wayithela kumina impama ngathi unamanga wena Indoda mina. ngathi ukuthi ukuphola kancane ayingasuka lapho ngabopha umluko wami ekhanda hasho isithelile isibhaqa ngasho ayisadudulana sadudula sivalelele ngasuka lapho ngambamba ngokuthi ngqi phansi njengoba uthi namandla sekuvoma nje indoda ke manje ngambamba ngokuthi ngqi ngamvula uzipho ngamthatha ngamasana ngathi ngithe manje imali yami wabhonga lapho phansi wabhonga hayi indaba yokudlala wathi uyaxolisa wathi phelathi ngiyaxolisa ngathi no ngithe imali yami wathi okay uzoyisenda Wesenta. 2.5 ofaka
ngathi ngihambele ngathi uyogcina ukwenza kwabanye. Yeah, ne? So how do you maintain your privacy ne-personal life yakho? Because I'm sure ukuthi uney'mpilo eziwu-2 nje ngamanje. Yeah. Mhlawumbe emphakathini ophila kuwona noma ekhaya straight abazi ukuthi uyathengisa outside. But uyi-maintaina kanjani-ke lento ukuthi ekhaya ubilento abayitshela ukuthi uyiyona while ngapha futhi uyilento eyiyona? Angithi-ke lapho osobuya khona ukuthi ngikwazi ukuyi-maintaina kanjani. Angithi phela ngala ngifihla kakhulu ngokusonta. Oh. Ngasekhaya. Ayesonta ibhathi. Ncedekazi. Ngoba ngiyacula. Ncegu. Uzucula ukuze ufuna ukuthi uNkulunkulu ngizombamba manje. Yeke ukushumela kwakho. Ay abe ngishumayela ungafusa ukuguquka manje amadleme. Uyacula. mina Awuculele ngiyacula. lilodwa nje ngizwe nje. Yabona nje bengizothi nje phezu kwentaba phansi kwamafu angijabona sakhayinyethele ukuthi lento ngiyayazi into yokukhona Ubhiwe kahle kahle. cause ileyo nto abathi ngizama ukuyela enkulumeni yakho ukuthi ngikwazi ukuyimaintaina kanjani Ngiyakuthola. mase ngifika ngale yebo omunye umuntu ngiba Yebo. into manje sisonge namabele Yes. sisonge indoda sisonge entshebe mangifika khona ngimanjalo Hayi namhlanje Hayi, namhlanje ziyakhala. Zakhala. Hayi, no, Asizenenye. Kodwa kubalekile ukuthi uyafunda nawe ezimbukelo weshow because into ebalekile ukuthi kufundise ngempilo yabo labantu impilo abayiphilayo izingqinamba ababhekana nazo and all so that is why sibathatha sibaletha la mhlambe nawe ufana nawe Bella G uyabona ukuthi yazini ngiphila impilo kanje noma nawe kunezigaqa nezinto ofuna ukuzosivezela kona come through uze la uzohlala nawe uzosho phezulu kwentaba usho ukuthi awumungonye itotolozi uhamba nalo phansi Awu. yazovela wanqaniso lenza Wamele woma. yezingoba into eyibhadi mfethu ngeke awushaye lapho kusamele usixoxele shaya Kanti ke nani mantombazane ethanda izinto nibuke la nani bafana enithanda izinto nibuke la safundisa lesi sifundo sonyisa phambili ngelinye ilanga. mfethu manje ngathi wangibiza ngosisi wakho ngcono yabona ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa kakhulu dadewethu ngiyakuzwa nje manje Bella Yambona ukuthi uthobekile manje matifani. Oh, kodwa Usayiveza usuke. awuhameke ngena baki ngakade ngitothini kodwa ngithobe ngikuqe phakathi ngumakhoto Ugoqa sibona, ugoqa sibona. ngitsho no Ugoqa absolute lapha ya. ngiyaguqa lapha hayi Ubhekele. Endi into engiguqa lapha ngeke uyifisela omunye umuntu Usho kanje? hayi ngeke uyifisela omunye umuntu Mele ngiyitest. uthe ungene emkhakheni ungene ngoba abangani kade babona bethengisa so nawe baku-influence ukuthi uzithole usudayisa Yeah. now that usuyadayisa and uyasho ukuthi kunezinto ezinhle esezikwenzelile ngemali le oyisebenza ngalo msebenzi mhlambe i-society sonke siyayazi ukuthi nibuka kanjani noma abanye noma ayibonke abanye bathi kusana lokho ukuthi hayi Bella G ugay intoni wena songathenga umuntu kanje so wena leyo nto leyo mhlambe ayikuphathi kabi usu right wena ukuthi mina ngiyiphilela impilo yami akunandaba nanokuthi ubani uthini mina engizokusho ngilo muntu ozithemba yena ngilo muntu futhi ozazi yena ukuthi obani nokuthi ukholelwa kwini Sure. nokuthi ufunani anendaba nomunye umuntu ongaphandle ukuthi ufuna ukuthi ngenzani ngasiphi isikhathi okwami lokho akusikho kwakhe cause ukungijaja kwakhe egcina inkosuka kungifakela lutho Yeah. akungondle ngalutho ayithi yabona ileyo nto nje yani umsebenzi wenu mfethu unezinto eziningi mhlambe ngaphazamisa umqondo indlela ofanishina ngayo ibehavior yakho mhlambe uthe uzalo ubumuntu right mhlambe kuthiwa vilungile ingane kaMasibanibani but now that kulomsebenzi kade uqeda ukusho ukuthi wathatha ubusisi wabeka lapha wathi yawe uthini asilwe manje so lo msebenzi lo uyi-affecte kanjani i-mental health yakho? uyayi-affecta ngempela angifuni ukungasho ngikhulume nje iqiniso ngoba ugcine yabo usuwo omunye umuntu obungayena kanti uthi ubunomoya omuhle kuyajela lapho usiyakwenza lento kube ngathi usumuntu onenhliziyo embi umuntu ongancengi umuntu ukuthi hey ihlangana hlukana kuphela awucabangelani nje kuphela wena ufuna ukwenza lokho okwenza ngaleso sikhathi osidingayo futhi yabo isengishintshile ukuthi ngibe lo muntu ebengasiye eqaleni lapha ebuye bebhlungu khona lapha ebuye ibhede khona Ekhaya babona kekho ubonayo ukuthi uyayenza lento. ekhaya ababoni cause njengoba ngichazile ukuthi ngumuntu onjani
ofihla kakhulu ngesikholwa kodwa banakho kunye ukuthi bathi kodwa ke benganaki uyabona ngivele ngithi ake ngizihambela ama trip nabangani bami esihamba ama vacations yonke into lezi zinto esihambayo yabona benganaki ke kodwa khona laba abafuna ukunothisa kodwa ngithi kakhulu esontweni mangibuya nje ngiyocula ngiyodumisa into eyibhathi uthini phezulu hawu phezulu kwentaba awucule futhi awucule ngiyazi kulo kwathi angikhethe inkosi umadlenza ungasethanda izilama ngithanda izilaka yabona nje awushintshe phela awushintshe kancane nje kancane wena nkosi yami yabona kodwa madlenza we kodwa phela vele ayinuki ingosi wanga jeez uthini manje ngawe what do you mean ufuna ukuthini ngizosayina ayinuki ingosi wanga hayi bandla mina vele wangikhathaza ingono yebeli awaza la eduze kwami ayingeke no ontombazane Yini? ngabane ngisondele khona lapha engikela unamaspho nje wena manje uthiwa ngiyalala nje nawe nje awukhulileka ke Ushilo manu wathi ngisho ngenzani ngisho kodwa uyakholwa ngiyazana matifani Eh? uyakholwa asinayo imizwa efanayo angazi awukholwa asinayo imizwa efanayo angazi mina like manje usondele eduze kwami ngenzeka something nami ngase ngisondele eduze kwakho futhi ngenza something ngiyenzeka ayibo Let's look izenenye at your memorable experiences mhlawumbe osowubhekene nawo ngalo msebenzi owenzayo izinto ezenzakala mhlawumbe ozawusho ukuthi yabona lezi ukuthi nokuthi ngabona ukuthi ngingenile-ke manje la angiphumi kanti kumnandi kanje izinto nje just create memories emqondweni wakho each and every time ukhumbula ukuthi umthengisi wena Ingazange ukuthi zingikhumbuza ngumthengisi yo imali hayish hayi imali engiyenzayo ayingayenza imali angifuna ukungasho ngoba mina ngesonto ngiyalala no 30k ngesonto ngezinqa nje kuphela hey bo mina ngeke ngicela ukuyenza lento makuthiwa uyangifaka ayingekho ntombazane ngiyakulunga mfethu njengoba kubuye ngathi bancane abantu ungathini like abantu noma umphakathi ukuveze baba bancane abantu abagay but manje wena mosho nje lento ngikhombisa ukuthi shuthi baningi abantu because awuzilali wena awuzenzeli wona lo 70% lo 30,000 uthi uyawenza yes uyabona ke angithi sizothatha lana yabona ngaphandle baningi abantu abafihlile baningi abantu abayifihlile lempilo le abangakwazi ukuyiveza phambi kwabantu kodwa bayithandayo ebusuku hayi ngoba ebusuku siyadingeka yabo ebusuku ngathi ngabethele esiphambanweni yabo ebusuku siyadingeka kakhulu angifuni ukungasho abanye bafihlila ngithi emakhaya abafuna ukwaziwa abanye banezikhundla endaweni ezithize ngezithize so abakwazi ukuthi bayiveze into ngenxani yokufihla idima zabo okanye ukuhlonipheka kwabo ingakho bayenza kanje basitholela kwalama app lawa bese basiqasha kanjalo okanye basithathe ebusuku kanjalo angithi uyabona ngoba ziningi izinto ezibenza ukuthi impilo yabo ingafanele ukuthi ivele so ingakho basithola kakhulu ebusuku so baningi abantu ungayitshela ukuthi mhlambe u40% wabantu abakhona laba gay kanti uyasikhohlisa lo 90% wabantu abagay lo 10% nje mhlawumbe wakhona abantu abangekho gay. Do you believe bagay bonke noma mhlawumbe abanye ukuthi mhlawumbe waganga wezwa mhlawumbe kumnandi njengobusha Yes uthe kumnandi futhi hayi kancane ngikhotha amazwi akho kumnandi ngikhotha amazwi akho uthe kumnandi mhlawumbe khona umuntu owezwa man kumnandi lokho njwela abantu besifazane let me focus here mhlawumbe waloku ephinda abanye mhlawumbe bangena kanjalo noma vele umuntu usuke vele gay kukhona ke ongenzeka angifuna ukungasho sike senze njena ke amatifarizer so sike senze nje thina siyakwazi ukusejusa umfana yabo uthi sisematshwaleni siyaphuza
Umbonise ile mfana yabona muhle uright. Ngifike mina ngishona etafuleni njengentombazane emini. Ngithi inhlinhli ngimthengele utshwala. Ngithi yonke into akayazi futhi lempilo le. Ayithi mina ngisamheha. Ngimthengele utshwala ngithi okay yonke into izoba kumina. Ngithi mina ngeround eyodwa nje ngisacela nje ukunika imali engaka ngeround eyodwa ngiyacela ngithi yabona. Hayi umfana bonke ayingeke ngishile imali le. Ngeround eyodwa nje just ukufaka nje kuphela. Ngizoba nani ngeke ngife. Mase kuyenzeka. Mina angisekho lapho. Useyicabanga leya moment ayenayo ukuthi yo ngangezwe into angithi uzuthathe phela into yongitshontsho ukuthi into yongitshontsha enye into emnandi yongitshontsha athi ingangezwa leya gay but uzoxoxa sexoxa yethu sekuyena kosezohamba ezifuna ngoba wayizwa lento ayizwayo mina ngisekho sengikude sengimshiyile nalokho isifundo mfethu ongashiya nombukelo obukela lesikhathi ngalomsebenzi wokuthengisa yini ongayisho kuyena umuntu mhlawumbe ongenayo njengamanje usanesikhathi nofuna ukungena kuthi nje ama consequences akhona hamba kanjani umuntu ofuna ukungena kulomkhakha lo angukhuthazi kodwa makuthi kukhona umuntu ofuna ukungena azi ukuthi ziningi ingcinamba ofesana nazo lapha yana ungafa ungathola nezifo eziningi khona la ayithi yabona ziningi izinto odila nazo lapha na basempini nje la ngoba nanabo abathengisi bayalisana bebodwa bayafunelana nabantu so iya laphana uzazi ukuthi uya ngokuthi uzithembile kodwa mawungasithembanga angifuni ukukukhohlisa hlala kanjalo ontweni oyiyona ungangeni kulomsebenzi ngoba lo msebenzi unzima yani kunzima ufundile ngifundile yazi sifunda mihla namalanga ngiyathemba ukuthi nomntwana okhona lapha yalala babasaqala ukuphuza utshwala akavela ayeke nothanda imali akavele ayeke njalo nihlezi ingcono ukuthiwa yazi bengizothi ngathi singahlezi njalo siyenza le show kuze bezohlezi bebona befunda abantwana okay mhlambe one last question phela G usikhipha kanjani safe wena ke manje kuyona yonke lento eyenzakalayo like ukuthi wenze sure ukuthi izifa azibi khona labantu lala nabo abakutheleli ngokugula abanako angithi esikhathini samanje kunalamaphilisi akhona adliwayo yes mina ave ngithanda ke ukwasebenzisa enze ukuthi noma kuthiwa umuntu unesifo ungakwazi ukusithola ngizenza njalo futhi nje nkosiyami ngiyabahamba nkosiyami nodokotela kancane hayi ngiyabagijima nje kancane ngoba lento ngiyayenza awudlali wena angidlali suku nemini hayi uphumula ngobulani ngiphumula ngoba ngilana nje otherwise siyafutha ithi nje yabona ukuthi hlale eceleni iyosebenza kanjani manje mfethu ngoba bayisebenzisa ngendlela ehlukahlukene ongeke usho lutho phela ngoba phela bayithola imali bayikhokhela yabona bayikhokhela uyazi usima uthi inephuzi uyayinephuza ngoba uyikhokhela phela G mfethu siyabonga kakhulu ukuthi sinikeze isikhathi sakho ya bandla kubonga mina bandla Madlems no 75 yazi ngiyawusaba umhlaba ngathi ngingacasha ngiyasaba ushadile ungatifani Jesu ayisisothini isophumula lapho ke bandla ushadile no mfethu asgod sibonga kakhulu kwena mbukeli ngokuthi ubukelile namhlanje hopefully you learned something and as much as this episode was entertaining kunako mhlawumbe ukuthi okuningi uphela Ju ukhombisa ukuthi ukenjoyile but uwazwile nengqinamba akwazile ukuthi abhekane nazo so each and every time engabe iqala episode sifika sinoMadlems sinilethela yona kumele sinikhumbuze ukuthi bafazi bambana amabele bafana bambana amatotolozi ngoba kusigaxa eyifika lekhaya siyabonga kakhulu ngokuthi usibukela sivalelise sisi nihlale kahle thandwa zami nifunde nilalele please ungakhohlwa ukuthi usubscribe Siyaza TV Voices of the Night izindaba zobumnyama zizabukhoma sikuthulela zona ngokubambisana ke noMadlamini igama lami ngingudlala Matifano also known as the next biggest thing in South Africa siyabonga kakhulu ukubukela kwakho